Umuntu akaqaleke ukukhuluma kaZobuya niyazi lento yokuthanda ukukhuluma. But ngenxa yokuthi sakhetha ukuthanda ukukhuluma sase sithi futhi kuyona yonke into eyenzakalayo eSouth Africa siyoba nawo umbono, siyoba nawo 2 cent. Angiphawule mhlawumbe okugcina kuleka aphakela umthakathi noSisi Jesinta neMarch and March noCyril Ramaphosa no3 million. Yeah, ngokukhulu ukuhlonipha mina ngiphawula njengonobhadi Bongani Shelembe nje. Ongelutho. Uphakela umthakathi uyinsizwa, ulead insizwa, uyi-IFP, uyi-associate or i-supporter ye-March and March. Uyayizwa lonto. Izona zinto lezi esimazela zona. Insizwa uleader insizwa nobunsizwa bayo. Nangu kwi-March and March uyasupporta uyaleader khona. Wena mhlambe singathi uyasupporta or angazi uyalekelela. Uyi-IFP political affiliation uyakusho nje. Now umuntu onjalo akafani masingamqhathanisa nopresident mhlawumbe uJacob or Julius Malema. Yeah, sithathe upresident uJulius Malema. President uJulius Malema uyi-lead ye-EFF, ideological uyi-Pan African Socialist. Yes, akafani phela. Uyi-Pan African Socialist. Akafani futhi nami. Ngiyaxolisa ukuzifaka kulama leaders great kangaka. Ngizifaka because ngifuna ukukwenzela umehluko ukuthi uBongani Shelembe uyi-Pan African Nationalist mina. Angifani nopresident uJulius, siyahlobana. Ingakho uma ngikhuluma abanye bathi hayi uyamthanda Malema noma wena uyi-EFF bayazi kodwa uyabo utho ne-EFF enye iyangizonda hayi uyi-MK ngapha nabe MK babe bathi ekhulumisa ngathi wena uJulius Malema yabo. Pan African Socialist, Pan African Nationalist, cishe kube nokuhlobana kancane. But uphakela umthakathi on the other hand is a leader insizwa uyi-IFP. I-IFP inobudlelwane ne-GNU. IFP inobuliberal kancane, inobudlelwane ne-GNU njengane ANC. And then ngikhuluma nge-identity kaphakela umthakathi ngapha i-March and March. Kushuthi i-priority kuyena because i-March and March ifike ya-prioritize illegal immigrants as number 1 priority eSouth Africa. Wayijoyina lonto wayilida futhi wakwi-forefront yalo mzabalazo uphakela umthakathi. So wabiza futhi abantu wathi wozani ngamasende. Baya angiyanga mina ngiye ngenhliziyo because ngikuvezile ngathi umzabalazo wabo angiboni uyi-priority njengamanje but ngiyayisupporta leya patriotism yabo yokuthi basukume bengelutho bengalidi indawo political but babone kunenkinga babone kumele bayilungise. Na umuntu onjalo angahlangana nanombani. Akusiyona inkinga ukuthi uhlangene nopresident uRamaphosa. Privately, yes, kungenzeka. Akusiyona inkinga lokho. But ukube bekupresident uJulius Malema sorry. Ube bekupresident uJulius Malema abalandeli bakhe because uyi-Pan African Socialist besothi uhlanganisane ne-capitalist eliwu-president uCyril Ramaphosa and then sikufisa ukuthi sibe khona noma sibone sithole leyo transparency naleyo honest naleyo openness kuleya meeting yakhona. But uphakela umthakathi njengomuntu oyinsizwa ngisho ngathi uhlangana noStenhazen kusasa. Yabo usekwenzile ayinibizele kona sha mhla ahamba amanye or i-most yama-illegal foreigners. Uma kukhona omunye umzabalazo mina ngilinda ukubona manje ukuthi yes u-number 2 ngixolele nomkhuhlane kancane uya ngakuphi but bengifuna ukuveza lokho. Nansi issue yami nokuhlangana kwakhe nopresident Cyril Ramaphosa kuphela. Uphakela umthakathi i-most yama-South Africans ibingamazi inganandaba futhi naye ebunsizweni nobunsizwa lo kaBlidayo. Siqala ukumthanda thina nabaningi noma abantu ekade beyibona inkinga kakhulu lento yama-illegal immigrants baqala ukumbona uma sekukhulunywa nge-March and March. So angeke ungikhohlise uthi isizathu esibanga ukuthi ambize upresident Cyril Ramaphosa bese ngahlangene ne-March and March. Anginandaba ngisho ngathi wakonongoma noma nawe isiqhwaga noma uzongithuka noma uzonzani. Bengingeke umembiza bengambizela insizwa nomnsizwa bayo. Ubembizela izinto ezithinta i-March and March. So ngaleso sizathu bengimele kube khona some sort of transparency.
ayazi ama leaders eMarch and March. Ilapho mina eyami umbono wami lo clean ohloniphekile nje futhi ngiyamhlonipha uPhakela Mthakathi, but ngiyafisa ngabe bekukhona leya transparency nokuthi iMarch and March noSisitshesinto uyaqonda ukuthi uyohlala nopresident and bayohlalela lezi zinto asizitholi. Akunandaba nokuthi uyithathile imali mhlambe nawe ubungayithatha because wonke umuntu uyayidinga imali, akusiyona inkinga le, akusiyona issue. But uma kade kuhlalelwe izinto ezithinta iMarch and March nale unrest ekade sisola njengoba kuze kwaba khona ibudget engake yamaphoyisa, bekumele bayazi abanye abantu abalida naye uPhakela Mthakathi kwiMarch and March, hayi ngoba eseshayela umthetho. Phela uma uthe uyilida sesiqalile thina sesiyakulandela. Akwazi ukuthi akusafanele sazi ukuthi uma uhlangana nabantu esithi bayinkinga yethu, ukhumbule ukuthi upresident uPhakela Mthakathi unamavidiyo emgxekesha ukuthi uRamaphosa uyena inkinga yethu. Uma soyohlangana nalowo muntu thina sisemva kwakho, sifanele ukwazi ukuthi nihlanganelani, nihlanganela ini. Yabo? So ane right ama South Africans okufila ngazuthi kukhona ukudayiseka. Ine right iMarch and March yokufila ngazuthi kukhona ukudayiseka okwenzekile. uPhakela Mthakathi kumele aziclean uma kufanele. Yes, akaziclean kuma South Africans, amsupportayo because simsupportile. Yes, simsupportile, simthanda namanje siyamthanda, but ayibe khona leyo transparency. Uma uhlangana privately nomuntu esithi inkinga uyena muntu owusiqhoko weinkinga zethu, usuthini? Uma nginikile imali isho ukuthi ukunikile imali yokwenza u1 2 3 akuyona inkinga ukuthatha imali. Ikakhulu uma ufana noPhakela Mthakathi, awuyona ileader njengoba ngisho akayilutho ukuba upresident uJacob Zuma angabe sidemanda some sort of accountability, because President Jacob Zuma akwazi phela ukuthi because sinawe sama Pan African socialist noma siphusha this iagenda yase East, akwazi ukuhlangana nomuntu ilento yenziwe iANC namakhomanisi. Sengizoba deep futhi lento politika, ngifuna ukuyifaka ipolitiki le. But ngithi amanzi noparafina kuhlangana. Uma kuzohlangana sifanele ukwazi ukuthi kuhlanganiswe yini namhlanje. So iopinion yami ehloniphekile futhi cishe ngiyagcina ukukhuluma ngalento ka3 million ne-meeting kaPresident Cyril Ramaphosa noPhakela Mthakathi. Vela ngikho kakhulu lapho. Into engilindele njengamanje ukuthi ukuya phambili siya ngalaphi. Ya niqedile ngama illegal foreigners ahambile amaningi, senzani ku next? Ilapho phela sisamile neAfrica Unite Movement okwethu kuhlanganisa ama Black South Africans, siwahlanganise sikhulume ngazwi linye. Siya kuma local election njengamanje, siyavota noma sivote, izona izinto ezibalekile. Inhloso enkulu angeke sishintshe lutho okungashintshile umthetho, okungashintshile isystem. Umthetho ke neconstitution ikona okuphethe noma okulawula isystem esicindezelayo. Sihlangana kanjani ukulungisa izinto ezifana nalezo? Izona izinto engifuna ukuzizwa lezo o 3 million nobani bani akunandaba nazo. 3 million noma ngathi uthathile uPhakela Mthakathi, next day uzobe ungekho, sebehlukanisile nomacingwane benza into efanele kuzenza. Uma kuthiwa bawuthathile okungeyona issue, kade babezithatha abantu imali, nabanye bangakhala kanti bakhala ukuthi bebengekho ekutheni bakwazi ukuthatha imali. So into endala lento yokuthatha imali, asinandaba noma ungayithatha, but uma usuyithathile senzani? Siyayisebenzisani leyo mali uku-organize ama South Africans ukuthi silethe ushintsho esidlingayo. Ilokho kubalekile. Siqedile ngama illegal foreigners, uthini next njengamanje? Siyahlangana thina siphembe Union of Churches. Yes, esikwenza njengamanje asikwazi ukuthi ibandla likaNkulunkulu lingahlangani likhuluma izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu izwi labantu. Yes, uNkulunkulu usebantwini. Ngeke ke siba amakholwa athemba ukuthi siyokhululeka ezulwini. Kudingakala ukuthi silungise izwe manje ukuze izingane zethu zingadluli enkingeni ezifana nezethu. It's Africa Unite Movement. Anything else may follow. Asihlanganeni ke this week sisesiyathuthuka eRichmond, and then the following week sobona ukuthi sikuphi. Ilapho ke izingane zakwethu asibonge kakhulu. It's ngifuna ukuthini, it's Pan-Africanism or we perish. Yes, ithi ngiyeke nje ukuhlezi ngicabangela ngiqhamuke nento esenginicabangelile. Yeah, nginike nani some room to think. Yabo, uma sinenkinga yama illegal foreigners eSouth Africa, uhulumeni ushuthi akaboni, uhulumeni wenu ushuthi nje ubengaboni ukuthi kunenkinga yama illegal foreigners. Bekudingakala ukuthi kube nomuntu ozomkhombisa
Okay, umthetho iconstitution nohulumeni wase-South Africa uyakubona kodwa ukuthi nabo bayingxenye yokumaintain inkinga. Asithi abayiqalanga, kulungile, but ikhona inkinga yama-illegal foreigners and uhulumeni ukhona uyayibuka, akasho lutho ngayo. Osho uhulumeni naye uyingxenye ehlangene neconstitution yakhe yokuthi amaintain ukuthi kuhlezi kukhona ama-illegal foreigners South Africa. Asivumelane lapho. Uhulumeni osakhela inkinga yama-illegal foreigners ne-constitution yase South Africa iyaxeka, ixegiswa abashayi bomthetho, ugovernment othi kunje kulunguleke. Uma kuqhamuka uphakela umthakathi noma usisijesinda noma ungizwe emchunu bethi hey sinenkinga la, bamkhumbuza phela akaboni sinenkinga yama-illegal foreigners, kumele senze something as South Africans ukuyilungisa ngoba uhulumeni ne-constitution kubonakala ngazi ukuthi uyahluleka, wenza ngathi akaboni sinenkinga. Now osho ukuthi uhulumeni nayo i-constitution bayingxenye yenkinga ngoba benza sengazi ukuthi abayiboni inkinga, so sekumele sisukume as South Africans sizama ukuzilungisela. But ekulungiseni kwethu sihlonipha umthetho nohulumeni, angeke senze into engale kwamthetho, angeke senze futhi into engale kwahulumeni ukuzama ukulungisa lo nkinga. Ithini ke lonto kuwena manje? Namba bethi abantu abasilungisela inkinga bazohamba ngendlela ezishiwo uhulumeni noma ezivumelana nomthetho kahulumeni, asisuwenza into engale komthetho. Kusho ukuthini lokho engqondweni yakho? Okay, kulungileke mhlambe uma ungathanda ukuyicabanga, phela nami ake ngiloko ngikwenza ucabange ngenkani. Asithi ke bayilungisa ke bese kuthiwe lokho akuvumelekile ngokomthetho, lokho umthetho awuvumi ukuthi ukwenze ephakela umthakathi, awuvumi ukuthi ukwenze wegizwe nosisijesinde, then what kwenzakaleni ke? Kwenzakaleni? Umthetho awushintshile phela, umile. Lokho yiwona osakhelele inkinga noma umaintainer lenkinga esinayo, umile usakhona. Njalo masithi sifuna ukuyilungisa, kukhona izinto esingakwazi ukuzenza ukuyilungisa ngoba umthetho uthi esuhloniphayo lokho yiwona osakhele lenkinga esinayo vele. Kwenzakalani ke lapho? Ufuna ungitshela wena awuboni ukuthi labazabalazi bethu abahlonipha umthetho ne-constitution nohulumeni kuzohamba khabe kube khona labazohlangana khona nalezi khungu noma ne-constitution noma nomthetho, kuzohamba khambe kube khona ukuxoxa okuthize nezivumelwano. Usho bungayiboni yona lonto. Uma sithi nje thina say support initiative but not fully because siyabona kukhona leza khona, ufuna ukuthi nje wena awuboni ukuthi kukhona lezo phoqa ukuthi umthetho no government Ramaphosa nophakela umthakathi kuzohamba khambe kube khona into ezobahlanganisa, because umzabalazo wethu noma umzabalazo olide ubaba phakela umthakathi osisijesinda ongizwe uthi ulandela umthetho, and abantu abaphethe umthetho phela ibona uRamaphosa. Yes, so kuzohamba khambe babizane bahlangana ukuthi uma siyenza lento ngokusemthethweni kufane sambe kanje. Awuyiboni nje izoya lapho. Manje ke yini bo ube surprised? Usurprise yini? Usurprise yini lapho? Mina ikona ngithi umzabalazo ngojoyina ngibe fully behind, ngizinikele kufaka yonke i-effort yami. Umzabalazo number 1 uyothi asu recognize, asuhlonipha umthetho, asumhloniphi futhi no government, because ibona abayingxenye yokusakhela noma yokumaintain inkinga zethu. Angeke ke sitshenwe yibonto bazo sizohamba kanjani kuyilungisa, because bebekhona selokhu yaqala i-issue yama-illegal foreigners abenzi lutho ngalokho, benza ngathi ababoni. Usho ukuthi ugovernment ngempela udinga ukukhunjuzwa ophakela umthakathi ukuthi kunabantu aba-South Africa ngokungekho emthethweni. Umthetho ke vele wena mina ngiwuboni njengomthetho wami, awu-apply kumina because umthetho ongakhiwanga omkhulu bami, wakhiwa omkhulu bo-de Klerk behlosa ukucindezela omkhulu bethu, so angiwurecognize, angiwuboni, anginandaba nawo. But ke bona laba ekuyibona abawuphethe nabawushayayo nekuyibona ama-custodian, usho ukuthi ababoni bothi kunabantu la abakhona ngale komthetho, bebengaboni, bebedinga ukuthi kuze kusuke umphakela umthakathi mase baqale bambize ukuzomkhumbuza manje indlela ezisemthethweni. Uma ngathi wasakhona ama-illegal foreigners ke next week ungibuze futhi uma usuwathola ukuthi akhona, ukuthi hawu kanjani. Uma kuthiwa khona ke ya, then senze njani njenganabantu abathi mabeza balaza bahloniphe umthetho, bahloniphe no government? Senze njani ke? Nanka khona senze njani ke lapho? Tsheneni phela
futhi othi ngiyimela ngizwe kuma comments so wenze njani uma ekhona nizobashaya umthetho awuyivumeli lonto anisawulandeli anisawuhloniphi nomthetho hayi siyonke into siyenza ngendlela esemthethweni nizenzani pho uma esakhona ama illegal foreigners hayi siwashisa hayibo anisawuhloniphi nomthetho kuzophoqa ukuthi ngelinye ilanga uphakele umthakathi noma usisijesinta noma ungizwe kube ibona abazonipholisa abazonitshena ukuthi hayi lento sesixoxile noPresident Ramaphosa nanga umthetho nansi indlela esizoyilandela ngayo ngendlela ezisemthethweni.